Muzi wase South Africa, muzi wase KZN, isigodi ke sikusona. Sikudan Barodi la, Chesterville la, yabona. Izakhiwo lezi kusenkanini, isitobhi sila kuse Chesterville Cave. Udaba esize ngalo olubhlungu kakhulu. La esikhona kutholakale ingane entombazane ena 6 ilahlwe nje la. Uyabona ukuthi bekunabantu abakade beyibhushela nje ngokujwayela belungisa indaba enza kuba clean ngoba nakho netende uyabona mabebheka la kunengane elahliwe okusolakala ukuthi ngaphambi kokube ibulawe idlunguliwe inokubeziwe. Kodwa ke asizugeqa amagula okwamanje. Nangu udadewethu oseduze kwethu uzosithatha sibeke dadewethu. Awungitshela amagama akho aphelele ubani udadewethu? Ngosibusisiwe. Sibusisiwe kwabantu. Ngikwamina ngibiza umnduni. Yes, ekhaya kuphi ekhaya? Kusemzimkhulu. Kusemzimkhulu ekhaya. Lana esitidini. Yebo. Lana uhlala kuphi? Sihlala khona la eceleni komgaqo. Kusiqashile. Ngiqashile. Yes. Awusithathe ubudlelwane bakho nengane etholakele uyini nayo? Umamncane. Umamncane. Yebo. Mhlambe ke awusilandise nje ukuthi kwenzekeni ingane ilahleke nini nezwa nini ukuthi ingane ila? Ingane ilahleke izolo. Kodwa ngeke ngize ngibe neshow yesikhathi iphume ngaso. Yes. Kodwa ukuqaphela sinake mhlambe sekuwupast 8. Kodwa ebantwini ade bekhona endlini besingakade isikhathi ephumile njengoba nathi size sabuyela kade siyekhona. Yes. Umntwana kuthiwa uphume nomunye wentombazane shuthi ufikile ezomlanda. Umntwana loyo asimazi because nomuntu obekhona endlini akayazi leyo ngane manje asikhona ukuyithola ukuthi ubani yakaba. Mase sibuya uma wayo bethunywe esitolo. Mase sibuya afica ifoni phezulu kwasofa because ubemshiye esofeni. Yes. Edlala amagame bekhona usisi nomuntu wakhe usisi ubesekamereni elele ngoba mina ngingena ngibuye eqala nginoma wakhe. Ngingena umuntu wakhe beyibukela iTV nje usisi elalela. Ngahlala nami kancane kanivele noma wakhe usezoqhamuka. Yeka noma wakhe usezoqhamuka. Wathi uphuma esitolo bethunywa usisi. Mhlambe usisi baphume baye endlini yabo benayo usibari. Emva kwalokho mhlamba kuphela ngisho 35 minutes or 30 minutes. Abuza usimangethe hayibo apho luseshonephi. Ayisiphinde siphendulane so2. Ithi mina mhlamba ukusisiphi ngoba phela ukhonza kakhulu udlala nodade wabo lababanye abadala. Ngithi mhlamba ukusisiphi because lo wami nalokazama sebelele. Yes. Hayi mase ngithi mina othi ngigeze mase siyamsompeka lapha enzansi kazi because udlala khona. Hayi usima shutha abe nokuthi hayi ngeke uthi ngiphuthume ngibheke ingane because vele sekulate. Yes. Hayi angishiye ke mina ngibe ngisana ngibe ngigeza. Ngithe nje mhlambe ngisageze ngasedla. Ngezwa umama wakamakhelwane ngenzansi embuza athi bosimangela umntwana uphi. Naye shuthi uyambona ukuthi khona lento ayibhekayo angasayitholi. Kanti ubheka ingane. Ngezwa lapho ngisewindayi nama sengiyaphuma bese sekuyela ko9 ke lapho. Sikodwa nje isikhathi mhlawumbe siqala kakhulu mhlawumbe ngathi u9. Sampampa ke mevi awukho umuzi esingawungenile nje lula sambe sibuza saphuma sasoshona ngale nayo yonke lemjondo legcwele la sihamba sifunisa nakhona umntwana asangamthola ke emaphoyiseni size sabe ko11 lapho kuyela ku past 11 ebusuku siqale ngabo 9 kanjalo kumfuna asimtholi sase sayo reporter emaphoyiseni into esitholile ebusuku kuthiwe ake siphinde siyophuloke sibheke umntwana mhlambe khona la ehleli khona mhlambe wazwazumeke nathi losibuye sibe nalelo themba lesinokho emzini kuze kwashaya u3 ekseni hayi umntwana lutho mas sesiyavumelana ekseni ukuthi ake siphindele emaphoyiseni ngeke isikhathi sesiningi ayisesilunga ke bekuyimina nomama wakhelwane noyusibali ke lo wakhe kuma umntwana senje mase sithi hayi naku seqhamuka omunye usisi wamakhelwane usezosibiza kuthiwa yake mphuthume mase sesiyawe sekugcwele vele already abantu sebekhona beke angazi ukuthi abantu bafike nini angazi ukuthi
sengizwa kuthiwa ubaba-ke umbonile eyibhushela. Kodwa nje umphakathi esufice kuqala ngoba thina besithi siye police station vele bese sisaphakile siloku samne sekuseni siyacinga shuthi nabo bese bengasiboni nomntwana bengamboni because ubheke phansi mina umbonile ngendlela engiyichazile ukuthi ubegqokeni ngase ngabona ukuthi uyena umntwana nophaqa kade uwodwa la iphenti seliseceleni yesehleli ngezinqane nendokwangasenhla kuphela. Ingubo esayigqokeni. Ingubo vele bekuyingubo enyukelayo nje kanje iphenti umkhumlile nophaqa ke basala njalo iphenti beliseliseceleni. Okubonakala ukuthi udlwengulele kule ndawo noma kule ndawo ulahliwe la. Ay sisola ukuthi ulahliwe because ngeke uze umdlenkulu umuntu la endaweni kanje wesiphathi icento ekseni kukhathula ekseni lezihlahla ubephosiwe kahle ubaba unqume lezi zihlahla kanje njoba kuvulekile asimazi ukuthi umenzelephi kuphi kanjani kodwa umlahlela. Sicela sisi ukhulume nabantu base South Africa. Ucele noma yiluphi usizo ongalicela abantu base South Africa. Isimo engifike nisona endlini ngisibonile ukuthi anithatha intweni anikwazi ngisho ukusuka manje kuthiwa Ayanda ePhoenix. Ngicela uyicelele wena kubantu base South Africa ukuthi noma ngabe yini abangakwazi ukuthi benenzele yona ukuze kumsebenzi wengane ke manje ngoba umsebenzi esibhekene nayo ukuthi ingane ikwazi ukuthi iyongcwatshwa futhi ekhaya emzimkhulu. Bengakucela mina ukuthi nisisize ngakho ukusilekelela nje for namhlanje kokuqala ayikho imali besinayo yokuthi sihamse lapha ePhoenix ubaba ufikile besihleli phansi siqhathanisa akwanela kukho sizokuthatha sibeke kokunye akukho. Bengakucela usizo kunalo namhlanje siyalicela onalo asilekelele ukuthi siye lapha ePhoenix kuthiwe sifike ngo1 and nesikhathi siyahamba bengingakahlangani lutho. Okunye besingakucela siyacela badlana isisize nange transport kukude emakhaya and sinezingane kumele sesihamba sonke sesibuyele ekhaya amandla wekho. Yebo nabasebenzayo mhlambe uyedwa mhlambe babili nakhona abahleli kodwa wona amandla wekho nokunye kumuntu angathandi ukuthi asilekelele ngakho. Noma ngingazike kahle ngenhlelo zomncwabo angazi mse ngezwe kubantu abadala ekhaya angazi kodwa nje ilokho ebengakucela. Usibantu sicela basilekelele. Muzo South Africa niyayizwela bafowethu nodadewethu ukuthi ke into esifuna njengamanje umuntu ongalekelela ngayo yonke indlela kusuka manje nje njengamanje babehleli ngempela besho isikhathi fanele bePhoenix akukho lutho kufuna aqalwe manje kodwa ke esizokwenza njengamanje ukuze bekwazi ukuthi bekwazi ukuhamba sizokwazi ukuthi ngoba kunobhuti wethu uMabuza nonkosikazi wakhe olapha eBhalethu inkampani ayisebe yakhe inkampani yakhe ngisho njalo kukhanya project uyakwazi ukuthi masikhuluma naye asenzele ukuthi ke sikwazi ukukhipha lokho enizokwazi ukusuka ngakho manje ikwazi ukuyefinikisa ngaye lo bhuti wakwaMabuza uengineer wasenquthu kodwa ubase la eBhalethu sizokwazi ukuthi manje nikwazi ukusuka kodwa siyacela ukuthi noma ubani ongasilekelela ke sihlele zonke inhlelo zomncwabo sikwazi ukuhlela ukusuka la kuye ekhaya nasekhaya umncwabo wengane idate nisazositshela kodwa solo kusikhona eduze kwenu kube ukuthi nje khona abantu abazosilekelela siyanethemba South Africa akaze nisenzele phansi la sifike khona kuye kubonakala ukuthi umehluko ukhona South Africa senze besigodi South Africa abantu besigodi bayazwelana bayathandana bayahambelana babamsana yilokho ke sicela nakulomndeni namanje ukuthi sibamsane sikwazi ukuthi ke ithambo lengane likwazi ukufihlwa kahle ekhaya ngendlela ehloniphekile yilokho mhlambe engingakusho kuzwe manje.